Thokozani bogogo, thokozani makhehla, bogogo namakhehla. Mcebo umfana kagogo lona ungcobo omkhulu umashiya amahle ufuze fulela unyosi uyiqadi. Thina safaka umunwe enqini savuka sakhwifa ilanga thina amanye amadoda ibuya ngamahlahla sabuya ngeenkomo. Sengisho mina-ke unompunyumpunywane uphunywa bemphethe umafavuke njengedangabala. Iy'ntombi zimbuka zihamba namasokazi kuthiwa ithambo lenyoka lihlabela imzondayo. Bogogo namakhehla namhlanje ngifuna ukunenzela into ezotshengisa ubunyanga ukuthi abulahlekile. Ngifuna nje ukuthi nginenzele into ezotshengisa ukuthi ubunyanga akulahlekile. So ngicela nje ukuthi ningilinde ngiphume la emotweni ngiyongena la ngizofike nginihlanganisele khona leli khambi leli bogogo namakhehla. Ngifuna ukunihlanganisela ini? Ngifuna ukunihlanganisela isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Bogogo namakhehla niyazi nani kade ngagcina ukuthi ningibone la ka-YouTube. So senizongibonayo manje. Thokoza. So ngicela nje ukuthi ningilandele ningene nami la ngaphakathi. Asambeni. Kokho khona amakhehla nakho-ke sengifikile lana ngeke ngibe mude, ngeke ngibe mude but njengoba ningazi-ke ngiyinyanga yama-testimony bogogo namakhehla, ngiyinyanga futhi nakhona eyaziwayo ukuthi uma ulahlekelwe umuntu ha ubuya ngesinye isivinini ngo-reverse la kumina. So bogogo namakhehla njengamanje ngizonenzela nje into esimpuli niyibone nani and futhi into engizoyenza futhi nakhona ngizoliye nginitshengise ukuthi ngiyakha kanjani lento ngalana, ngiphinde futhi nakhona nginitshengise futhi nama-testimony alo leli khambi leli bogogo namakhehla. So ngicela nje ukuthi-ke nginichazele. So lana-ke bogogo namakhehla isikhafulo mesi mese sesiphekejiwe sihamba kwi-sachet ecishe ibe kanje and then emva lapho-ke lana impepho yamawele. So iyona le imihamba. So uma ukuthola uzokuthola konke kundawonye kanje and ku-800 bogogo namakhehla. So engizokuchazela kona-ke kusimple. Into oyenzayo-ke la ebusuku ngabo-12 thatha nazi isikhafulo sakho, thola iwindi, vula iwindi bese ukhipha isandla ngaphandle, umzimba usale ngaphakathi, bese uyakhuluma wena ntombi or wena siphamandla, ngicela ukuthi-ke ubuye, ngiyakuthanda, usho yonke into ofuna ukuthi uyisho, ngiyakuthanda uyazi ney'ngane sobabili and futhi nakhona ngifuna ukuthi sakhe umuzi, ngifuna ukuthi-ke konke esikwenzayo kuphumelele when it comes to uthando nasempilweni, ngicela ukuthi ubuye la bezama ukukuthatha khona abakuyeke kusondele la eduze kwami ngoba uyazi nawe ukuthi-ke wuwe owangisukela wangitshengisa uthando, so sengisele ngedwa njengamanje ngikuthanda ngedwa, ngicela ukuthi ubuye. Yayizwa leyo nto leyo? And then emva lapho bese wenze njani bogogo namakhehla? Ngithi isandla singaphandle, umzimba ungaphakathi, bese-ke uyakhafula uthi qedile ukukhuluma ngithi. But before wenze konke lokho bogogo namakhehla, bengisafuna ukukhuluma ngale part emnandi. Before wenze lokho sengizoqalela phansi. Thatha impepho yakho la, uyishise. Angithi uyishise impepho, uyishise. Angithi uyabo iyasha manje. Bese uthatha nje ipintshi yesikhafulo sakho ukuze ngithi sizoba namandla, uvuvuzele phezu kwale mpepho le. Senginifundisa enye indlela-ke manje ukuthi nisenze isikhafulo sibe namandla, yabo? Bese while isha le mpepho le kanje, wenze njani wena? Uyahamba uye ewindini, ngizoniqalela phansi ukuze nizo-understand. Impepho iyasha kanje and then emva lokho isikhafulo usibeka la. Wena wakasibanibani, wena siphamandla wakasibanibani, bengicela ukuthi-ke njengoba sasithandana lubuye uthando lwethu ngendlela elalenzeka ngakhona. Ngicela ukuthi ungitshengise uthando ubuye uze la ngoba uyazi siney'ngane and futhi nakhona njengoba bekuthathile lo muntu ozama ukungithathela wena, ngicela ukuthi asuke eduze kwakho kube uwena obuyayo ungitshengise uthando konke okuhle ngiyakudeserve ngoba wangisukela wangitshengisa uthando, sengisele ngedwa manje ngiyakuthanda and manje angazi ukuthi ngenze njani. So ngicela ukuthi idlozi lakho lithambise and then emva kwalapho-ke usho bogogo namakhehla ukuthi-ke idlozi lakhe alithambise abuye. Awuzami ukumthakatha, uzama ukwakha naye. Angithi uzobe ususho njalo kwimpepho. Bese-ke emva kwalapho-ke uyakhafula. Khafule bogogo namakhehla, angithi. And then emva kwalapho-ke uyahamba-ke bogogo namakhehla ekuseni. Into ozoyenza, angithi uzobe ugqoke i-under noma uzobe ugqoke iphenti uma uwumuntu wesifazane. Into oyenzayo-ke uthatha leyo under leyo nephenti ade uligqokile noma iphenti ade uligqokile, uthathe uthole into eyindishi kanje enamanzi, hlukuhle uhlukuhle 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 ngamanzi a-clean, ukhiphe wonke umsoco wokungcola kwalelo phenti lelo. Bese bogogo namakhehla uthatha amanzi lawo alawo manzi ephenti noma we-under uwafake esigubhini noma ese-Coca-Cola noma ese-Tropica noma esani. Bese emva kalapho uthatha nasi isikhafulo sakho, angithi usivuvuzele kuphi? Usivuvuzele ngaphakathi ngaphakathi kwani? Ngaphakathi kwelentuzana kwebhodlela lakho leli namanzi. Bese uyothola isithombe sakhe esingange-ID. Angithi i-ID umuntu uqondile ubheke kanje. Nawe uma ukuthi awutholi isithombe se-ID uzobheka ini? Uzobheka mhlampe iy'thombeni zakhe ko-Facebook noma ko-Instagram yabo. Bese emva kwalapho uthola isithombe la ebuka khona. Bese umbuka ey'nhlamvini zamehlo. Ngiyayizwa leyo nto? Uthathe la manzi lawa uwaphuze awuwagwinyi. Uma uwaphuza umbuka ey'nhlamvini zamehlo. Bese emva kwalokho uyakhafula. Ukhafula bese uyakhuluma-ke, usuyosho yonke into, uvuleleke phela na usho ujule kuze naye mephupha noma ecabanga shawe lolo valo ngoba sifake odabula valo la, sifake uwoza woza, sifake umathithibala la, sifake iphiko lesikhova, safaka iphiko logwegwe, safaka abangqongqozi, yebo gogo namakhehla, sithakile, sithakile okwangempela. Bese emva kalapho-ke njengoba usumkhafulelile kanje, uyenzela kuphi leyo nto? Uyenzela ehlathini. Gubha umgodi nje omncane, angithi phela isithombe vele into encane nayo. Gubhe nje umgodi ngesandla kanje, bese emva lokho-ke uyasifaka ngaphakathi, bese uyavala. Awusibhekisi phansi ngoba uyobe uyambulala, usibhekisa phezulu, nisabukana kanje bese uyavala, bese uthatha la manzi asele la ngaphezulu. Uyakhuluma futhi nakhona uthi njengoba ngikuthanda mina ngicela ukuthi ubuye, ngicela kube nje kube nje kube nje, usho yonke into ofuna ukuthi yenzeke. Bese emva lokho kuyathela. Muqedile uyadedela kanjalo, ulahla isigubhu uhambe, awusabheki emuva, awusabheki emuva. So bogogo namakhehla, njengoba nginichazelile ukuthi isikhafulo sami sikanjani, nakhona ngifuna ukuthi ngiphinde ngigcizelele, siwu-800 isikhafulo sami. So thatha leyo namba yami le la phansi. Uma ukuthi ufuna ukubona ama-testimony ami amanye, ngena ku-Facebook wami, nawo uFacebook la phansi, ungene futhi nakhona ku-Instagram wami, na Instagram wami. Uma ukuthi futhi nakhona ufuna ukuyokuthi uhambe uyongibheka ku-YouTube wami, uzothi Umcebo umfana kagogo. Bese uyahamba uyobona-ke lapho ukuthi abantu ngibalapha kanjani. So bogogo namakhehla, nayi-ke i-testimony yokuqala. Thokoza mkhulu, thokozani. Eish, bengizama ukufona ngisithi ngitshele umuntu ubuye ne-testimony ujabule. I'm so happy. I don't know. Thank you so much. I don't know ukuthi ngikubonge kanjani. Ngisebenzise izinto zami on Thursday. Sivuka kuyi-Friday. Namhlanje nje umuntu uyenza ngathi I don't know, like he never left. He was there the whole time. Ngiyabonga. So njengoba ngishilo-ke bogogo namakhehla, nizwele nani ukuthi-ke le testimony lena eyesikhafula angithi. Kuningi bogogo namakhehla engikwenza kuphuma ama-testimony. But-ke njengamanje ngisafuna ukuthi ngiphinde nginitshengise ukuthi leli khambi mengilenza ngilenza kanjani. Buka le video-ke. Thokozani bogogo, thokozani makhehla, bogogo namakhehla, umuntu lo businessman uhlezi esewucingweni. Hey, njengoba ningibona lapha ngiyagudla bogogo namakhehla, ngiya kuphi? Ngiya eFaradele eThekwini bogogo namakhehla, ngiyaxoxa lapha ngiyahlanganisa ngobuchule. Njengoba ningibona nje lapha bogogo namakhehla ngihlanganisele isikhafulo esangidumisa sangenza ngapha mkhulu ngendlela engimkhulu ngakhona namhlanje. Njengoba ningibona-ke sengiqedile ukuthatha-ke bogogo namakhehla, nakulapha bangibingelela sengiyagudla-ke ngiya kuphi? Esilahleni sami bogogo namakhehla engisithandayo. Njengoba nibona lapha uphiko lesikhova loluya, ngiyantshela iwoza woza lena abaphaphi, hayi bogogo namakhehla, igobandlovu leliyana, ha ngiyakutshela wena qangandlela, hehe udabula valo bogogo namakhehla, iphiko logwegwe, he umhlathi wenhlwathi bogogo namakhehla, ikhanda lenqe, he unyawo lempangela, ngiyantshela umwelela, he bogogo namakhehla, ngiyantshela la ngiyahlanganisa abathathi. Njengoba nibona-ke isiphikeleli lesiyana, amafutha ehashi, amafutha engwe. So bogogo namakhehla, njengoba-ke nibonile-ke nani ukuthi-ke ngiyakha kanjani yonke lento lena bogogo namakhehla, nibonile i-testimony, nabona ukuthi ngiyakha kanjani bogogo namakhehla. So engizokusho-ke njengamanje kukodwa, if ufuna ukuthenga uma ula eJohannesburg, into oyishoyo kumina uyasho ukuthi mkhulu ngila eJohannesburg ngicela i-cash on delivery, and then emva kalapho-ke thina-ke sizobe sesikwenzelani, sizobe sengithuma o-driver bafike bazokudilivela leli khambi leli. Mebeqeda ukukudilivela leli khambi leli, wena bese ubanikeza imali uma ula eJohannesburg. Uma ungekho eJohannesburg, ungaphandle kwaseJohannesburg, mhlawumbe koThekwini kanje, noma mhlawumbe ko-Cape Town, ko-Port Elizabeth, ko-Kimberley, into ozoyenza awuluku waste isikhathi, cela i-account number, mkhulu bengicela nje lesa sikhafulo lesiya engisibone ku-YouTube, and then emva kalapho-ke bese mina ngizokwenzelani-ke, bese oh njengoba uzobe ucela kanjalo, bese-ke emva kalapho-ke uzofaka no-110 noma uzofaka u-60 rand. 60 rand u-7 to 9 days, u-110 u-3 to 5 days kaPep. And then-ke bogogo namakhehla, uyobe usuyoza nayo i-SMS, usuyaqala-ke uyalinda-ke ukuze uzothola isikhafulo sakho. So bogogo namakhehla, angazi nisafuna nginigixabeze ngenye futhi i-testimony, anike nibuke la. Ah, thokoza mkhulu. Ah, ngiyabonga isibusiso nje kube ukukhuluma nawe nje ngehle. Asho ukuthi uyisibusiso ngempela mkhulu, ngoba ingane la ngakhuluma nawe izolo ngaso sona isikakhulu lesi. Namhlanje uyabuya uyafona. Uya ngo-WhatsApp wenza yonke into, unblock yonke into. Hayi manje mkhulu, hayi uthi ingozi kakhulu. Yazi ukuthi uhamba ne ney'thunywa iziyingozi kakhulu, futhi izohamba nayo ingozi kakhulu, ngoba nawo ngikhuluma nawe izolo namhlanje sakabuyile, singakathathi nokuthatha something nje, ngakathathi nokuthatha something, kodwa nabo sabuya. Hhayi uyinkinga ke mkhulu, uyinkinga kakhulu. Eyi hhayi yazi isimanga, yazi ngingahleka ngiyi-one. Hhayi-ke bogogo namakhehla, hhayi ngicabanga ukuthi-ke nami nginwebile ngayideka, nazibonela nani ukuthi-ke amandla ami alele ngakuphi. So engizokusho-ke bogogo namakhehla, mina ngishaya isifuba, ngiyazazi ukuthi ngiyasebenza and ngiyazazi ukuthi abantu bayakholelwa ey'nkambini zami, njengoba uyibonelile nawe ngama-testimony. So ngicela ukuthi wenze njani-ke njengamanje-ke, uthathe le namba ungi-WhatsApp usho ukuthi mkhulu bengisacela isikhafulo ngila eJohannesburg, kushaya i-cash on delivery. Uma ukuthi-ke futhi nakhona ungaphandle waseJohannesburg, faka imali uzobona, uzobona-ke bogogo namakhehla ukuthi-ke iy'nkambi zami zizoyenza kanjani. Sho uzofaka u-910 noma uzofaka u-86 860, yabo, ngoba 7 to 9 days no 3 to 5 days, and then uzoqala uthole i-SMS yakaphela milifika leli khambi. Ngibonile nichaze kanjani, nibuye nize la ka-YouTube niyobheka kahle ama-instructions bogogo namakhehla. Uma ukuthi futhi uyanqena ukucela ama-instructions, mhlawumbe ubheka ama-instructions ka-YouTube, into ozongenzela yona isimple, uzothi mkhulu bengisacela i-instruction yesikhafule, and then ngizokuthumelela i-voice note, ulalelisise kahle, uyenzisise kahle, indoda yakho izobuya, intombi yakho izobuya. Akekho umuntu okumele ahlale yedwa njengoba kuyi-winter. Izwani ngami, cabanga uzolala njengo-okapi, umuntu owayesekuqomile nawe usubona i-future ngaye. Bogogo namakhehla, ningayivumeli leyo nto leyo, ningayivumeli leyo nto. So angifuni ukwanda kakhulu bogogo namakhehla, ngicela nje ukuthi ngehlele ngenzansi, inkosi ikhuphuke njalo. Thokoza.